Kade ngibingelele ngomangothobana. Isangoma esibhulwa ngonyezi ezinye sibhulwa ngamathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentampo enhliziyo ebomvu zamadoda umuntu likatshelwa abathakathi. Ngiyabingelela kakhulu. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi dala abangcina. Abanye bayazibuza ukuthi awu sewashonaphi. Umangothobana ku-YouTube abasazi cha sikhona bakwethu. Kuningi esikwenzayo. Yikho kwesinye isikhathi thola ukuthi kwenye inyanga uba busy kakhulu ko-YouTube kwezinye ungabonakali ngenxa yokuthi ke ukuba busy. Into engizoyikhuluma ngayo namhlanje kakhulu nento engizoqala nje ngichaze bakwethu. Ngizoqala ngichazele simo kusuke kusetshenzwa abantu kuleyo ndawo. Indawo ezisebenza abantu zihlukene nabantu abaphethe lezo ndawo, abantu abahlukene abaphethe abantu sengisho ngokwemisebenzi yamathonga. Khona abantu abangawuthanda umsindo. Kwenzele example njengesiziba, masikhuluma ngesiziba, phezulu kwesiziba awufunakala umsindo. Uzothola ukuthi uyafika kwezinye inyanga uzofuna ukuphila thola ukuthi kuthulekile bese uthi wena hayi kushuthi akusetshenzwa la. Kanti kuba nesikhathi lapho khona abantu abagcwala khona nalapho abantu abadala abafuna khona ukuthula. Bengilapho ke bekuyilokho nje ngiphinde ngizochaza ke manje lokho engize ngakho kahle kahle. Ngibe ngizokuchaza kule video. One ukuthi abantu abahlukane nabantu abashadile. Abantu abahlukane ukuthandana nomuntu oshade nomunye umuntu. Noma owesilisa ushadile noma owesifazane ushadile. Ungathandani nomuntu oshade nomunye umuntu. Khona uzongibuza ukuthi okay mkhulu usho ukuthini ngoba umuntu wesilisa uyasithatha isithembu. Mkhulu usho ukuthini ngoba lo muntu wesilisa useshonile lo mama usehleli yedwa. Ngizacela uqale ngichaze la ekutheni umshado uyini, umshado uyini, umgcaco. Ngalesikhathi kushadwa wena ndoda uyalobola uthi uma uqeda ukulobola mase unikezwa imbuzi enikezwa umkhongi ehlatshiswe umkhongi ukuthi ulobole kahle ehambe nale nyongo ayiswe umkhongi ahamba afika kunike ithathwe ihlala emsamo kini. Wani inyongo yoqala leyo abagcoba ngayo wena ndoda nomkhongi wakho ukuthi nina la ekhaya banimukela nina sengabantwana bala ekhaya ngoba nina senilobolile. Inyongo yoqala leyo ogcotshwa ngayo. Mase kuba khona inyongo egcotshwa ngayo umakoti mayekhishwa ekhaya. Kuthiwa hamba manje, hambani naye bogogo, hambani naye bomkhulu. Inyongo leyo egcoba umakoti. Mase kuba khona indawo la kuthiwa khona kusesigcawini lapho kugidwa khona. Umuntu mayezothatha isithembu esigcawini uthi ngiyamisela. Kusho indoda njengoba ekhuluma esigcawini khona zonke izidalwa uyayitshela izidalwa ukuthi lo uzokwelanywa. Akukho ukulanywa okuba yisurprise mawusushadile. Ngaphandle mawungakashadi asekho isidingo sokuthi umuntu lokhu umxoxela izimfihlo zakho. Yabo. Ngisho ngokwesiZulu uyasho ukuthi hayi mina ngiyamisela. Umisela sebeyazi ukuthi shuthi lo engalanywa noma yinini. Indoda itshela izidalwa lokho. Hayi indoda ifika ishade ingasho ukuthi iyamiselwa laphana esigcawini isithi mayisihambe ishela ingane zabantu ilala nazo. Ngoba lokho iqalekisa lamantombazane la alala nawo ngoba yona isigcotshwe ngenyongo nalo muntu kwathiwa benza umuntu oyedwa. Akashongo lapha esigcawini ukuthi yena uyamisela. Yabo. Yena akashongo ukuthi mina ngiyamiselwa kufanana nalomshado
lo wesilungu uthola ukuthi kulo mshado lo wesilungu indoda ishiyifungo laphana ithi mina nawe sofa silahlane, mina nawe kanje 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 kanje. Isho lezifungo ayisho laphana ukuthi mina ngizothatha isithembu, ijike futhi ifakwe nering ithi ngiyayifaka nayo indandatho ngeke ngiyikhiphe, yona isiyayikhipha. Lokho walala nomunye umuntu ngaphandle kwalo nezifungo naye, uqalekisa lowo muntu wena, nawe uyasiqalekisa. Ingane ozoyizala kulowo muntu zizoba ziqhwangiqhwangi noma zibe zidala zikhubazeke. Manje into engizoqonda ukuyikhuza la, mawusushadile noma mawushada, thatha isinqumo esifanele, wazi ukuthi ngiyamisela noba ngishada, angimiseli njengoba ngishada. Yabo, waziwe lokho, ungenzi into kusasa ezomnikeza inkinga, ngoba khona ingane ozoyizala wena. Uthi mawusuyizalile ngaphandle komshado mase ziba nezinkinga izingane ngenxa yokuthi wena awubanga umuntu oneqiniso. Yabo, lana ngizokhulumela ukuthi umuntu oshadile akazazi ukuthi ushadile. Mayifuna ukuthatha isithembu azi engakashada ukuthi uzothatha isithembu, amtshele lo muntu beqala nje ukuhlangana beshelana noma esesigcawini, engeke azathuke mayithi lo mina ngiyamisela. Yabo, yikho ngithi into ebalekile la ukuthi umshado ubalekile. Umshado akusinto yokudlala, akusinto yezingane. Ngalesikhathi kuthathwa amaring abekwa la eBhayibhelini, avale iBhayibheli akhulekele umfundisi. Umfundisi usuke engadlali lapho, usuka engadlali. Iphoyisa lenkosi imali ehla lenyoka lithi uyamthanda na, lisuke lingadlali. Sengisho ukuthi ngathathwa izinto eziserious mase kuba ngezokudlala, ukuthi ushade kuleli viki lezayo wena usuyadivorce. Into ebuhlungu wena odivorce, into ebuhlungu nawe wena uthi hayi mina ngiyaphuma kulomshado. Wena uchaza ukuthi wena ungaphezulu wena kukaNkulunkulu ngoba amaring ayimbozi ukhona, washo izifungo ngomlomo wakho. Futhi bonke labantu ababe lapho zidomo ngohlakaniphile. Kodwa nawe njengoba uhlakaniphile okwesikhashana, inkinga ifika lana mama usufile ngoba inyama ihamba ikhathale noma kubani. Njengoba lokhu usikhula nje lokhu uyibona ugugu inyama iyakhathala. Sekusho ukuthi inyama njengoba ikhathala umphefumulo wona awukhathali ngoba wona ufi. Wena uyofa ungene inyama iyogqitshwa umphefumulo usale. Uwe loyo yosala uwena. Ungasakwazi ukuyilungisa yonke lento. Wena uyiyekile usasenyameni, usakhona ukuhamba wayiyeka lento. Sengisho ukuthi kahle kahle into ebalekile ungenzi into ozitshela ukuthi wena angeke izikubambe ngelinye ilanga. Yabo, lento lena kufanana nani mangathi mina ngo1902 sasingekho sonke. Mawusuthi wena asesithi ngo2009 uyobukuphi, kuyoba kukuphi ukuhlakanipha kwakho lapho. Sengisho ukuthi hlonipha into, uwazi ukuthi mhla inyama ikhathala umphefumulo ngeke uzube necala. Ngisikiza. Yabo, engikusho ukuthi umuntu nomuntu makenze into ethandayo ukuthi yenziwe kuye. Ngiphinde futhi ngikhulume nganako. Khona abantu uthola ukuthi bashadile. Before ushade ngeke ushade umuntu ongamenzanga lutho. Ngeke ushade umuntu ongamenzanga lutho. Ngizosho kanjani ukuthi ongamenzanga lutho? Umuntu uzoya enyangeni afike athathe umuntu othize.
enza into ethize kulowo muntu bese khane ekhipha inkomo zakhe ngoba sekunento ayithembayo ayenzile kulo muntu. Yabo, ngibekise njengabantu besilisa uyahamba uyenyangeni mawufika kimi uthi mkhulu ngicela ungipha sengifuna ukushada manje ngifuna ukufasa umngame ngifuna ukuthi inkomo zakithi zingalahleki mase ngimnikeza umuthi mase ngithi mina thatha lo muthi ufike ugcobise endukwini noma ucabe phezulu la endukwini bese ulala naye lo muntu ngeke aphinde akushiye lo muntu ngeke aphinde enze into e-wrong kuwe. Inkomo zakini angeke uzuyikhalela uhamba ukwenze ngempela ulale naye bese usulalile naye ngempela mase ke eyakulalela ke ehlala lapha ekhaya noma yebo ehlala lapha ekhaya mase wena ndoda ungabi neqiniso uhambe lento yakho usuyigcabile lento uyifakile kulento yakho usuhamba ulala nawo wonke umuntu uyazi ukuthi nje ubulala nawo wonke umuntu ungena lento lena wena owawuyenzile kule nduku yakho. Yabo, usudalela inkinga la amantombazana ohamba ulala nawo wabangela amashwa manje wabangela amabhadi. Yabo, uzobona wena senginamathela mase uthi wena ukuthi umuntu uyamdlalisa nje mase siyanginamathela ilento leyo uyenzile wena endukweni yakho. Yabo, nenye into engizocela ukuthi ngiphinde ngikhulume ngayo efika umuntu kimi efethi mkhulu ngizocela ukuthi uyongifasela umfazi ekhaya sikhulume thina ngokuvumelana kwethu mase ngithi ngiyobethela kini mangifike ngibethele kini mase kanti le khonkwane zalomfazi ngizokufika ngifakele nazo nalezi engiyobethela ngazo kini ngikufakele nezikhonkwane zakhe ngikufakele mase emva kwakhona mase ke siyaqeda sihamba mase ukuthi mhlawumbe emva kwesikhathi esithize nje ngeke ngenze isibonelo mhlawumbe indoda mase iyashona esuka umfazi kulo muzi wale ndoda mase efaka amadoda. Yabo, yena akazi ukuthi indoda yayenzeni kulo muzi kuyaqala manje into zomfazi ayisahambe kahle nalamadoda azolala la siyaqala izinto zawo ayisahambe kahle. Kukhona umuntu othi mina ngisebenza ebank khona umuntu othi mina ngisebenza mhlawumbe eShoprite ngishayithile khona umuntu othi mina ngisebenza kuphi ngiyiphoyisa umuntu wesimame noma umuntu wesilisa kodwa nganede ngathandana nobani bengiyinesi ngathi ngithandana naye waphela umsebenzi wami wenesi ngathi ngithandana nobani ilokhuzane nekhampani yami yavala lena ebengiphakela kuyo kwesinye isikole khona abantu abakanjalo lowo muntu lo wena kusho ukuthi ulale nomuntu o-wrong. Yabo, kusho ukuthi wena lo muntu olale naye bukhona ubuwrong obukuyena ngoba wena ngalesikhathi ulala nalo muntu uthola ukuthi lo muntu ugcabile endukwini yakhe thola ukuthi lo muntu uthelwe ngenyongo komunye umuzi wathi umakoti wakhona wena uyasuka ulala naye lo muntu lona athola ukuthi usehlatshiswe ngale nyongo yabekwe emsamo lo wesilisa wena wenzelanga lutho lo muntu ushadile akamiselanga lapha esichaweni idlozi lakhe lazi ukuthi lo makoti akalayo wena mase ulala naye kanento zakho mase ziyabheda. Ngalokho ngisho ukuthi ma uzazi ukuthi unenkinga enjalo mawazi ukuthi wena waphula isifungo somshado womuntu walala nomuntu oshadile wena waphula inyongo yomuntu egcotshiswe ngenyongo kwathi ugane lo muntu wena walala naye ngoba nakho wena unemali noma wena ufuna ukufeza inhloso zakho ukuthi udle imali yendoda yakhe yazi ukuthi namhlanje into zakho zoba engahambi kahle wena unesiqalekiso wena uqalekisi wena ma uthi ubaba wakho ushadile nomama wakho ushade nomunye umuntu wena wakuzala ngaphandle ebese shadile wena yazi ukuthi wena ikhona isiqalekiso esikuwe kumele ukuthi sisuke wena
njengoba uthandane nomuntu oshadile wakutshela ukuthi ushadile unomakoti unezingane wena aqhubeke wajola naye wazala ingane wena yazi ukuthi wena unesiqalekiso esikuwena samadlozi namadlozi akini wena ayakushaya ngoba wena ubhidliza imizi yabantu abantu bakhile ngisho uNkulunkulu wena sikhona isiqalekiso sakho uNkulunkulu akunike sona sokuthi wena ubhidliza imizi yabantu uyakutshela le ndoda wena uyaqhubeka ulala naye ngoba wena ufuna ukuthi manje kubhidlike umuzi womunye umuntu ungayenzi into ongathanda ukuthi yenziwe kuwe wayenza leyo nto iba isiqalekiso kuwena yabo thola wena izinto zokugeza uze kimi uMangothobani yimi engiphiwe ukuthi mina angiyisuse lezo zinto ezikanjalo iqalekiso kunendawo nganikwa wathiwa wena la uyosiza abantu abanjena abakanjena uze ngikugeze iphele leyo nto ekuwena uze ngikususe leso siqalekiso ungaphinde uyenze leyo nto ngoba manje wena lesiqalekiso osenzayo isiqalekiso sizodla wena kukhona abantu uthola ukuthi umuntu uyashumayela bayakhuluma esontweni ethi umuntu vele mina ngiyobe nguphi maze sengiyongena kwaSathane oba kuthiwa ngena izulu ngena usaphila emhlabeni isihogo usha usaphila ufa vele usha yabo ayikho into entsha oyoyithola usushonile yonke into oyenzayo uyithola usaphila indlela oyohamba ngale uyihamba usaphila la ngeke la uhamba uyemathaveni ngeke la uhamba ubulala abantu uthemba ukuthi wena ngiyothi mase sengifile ngiyeke ngangeke ukwenza okwenza la ilokho ofika ukwenze ngalo ukwenza sekuthimezekile sekuwese ukwenza noma ungasathandi ngoba lento uyenzile usemhlabeni yabo la emhlabeni uyakhona ukuyikhuza wena uyayicontrola wena ngale awuyicontroli ubusuwenza into owawuyenza la sengisho ukuthi abantu bengayikhohlisa ethi umuntu mina mase ngifile kuphelile hayi angeke akupheli ngalesikhathi ufa aqala inkinga mo kufana namakuthiwa umuntu uma umthanda uma sikhuluma ngokuthi umuntu wena uyamthanda suke sikhuluma ngokuthi umuntu umthande esaphila usakhona ukuxhumana naye enizwana kufanana nokuthi uthi wena umuntu uzomthanda seyidluza umuntu emhlabeni ohambe engakuthandi akasoze vele akuthanda noma esengale mhlawumbe ongeza ukuthi ngithini umuntu ongakuthandanga esemhlabeni angeke akuthande vele esengale kukhona abantu uthola ukuthi umuntu uzaliwe ubaba nomama mayezaliwe ubaba nomama thola ukuthi abanye bayahluleka ukuyibamba ikhombisa ingane yakhe ukuthi akayithandi akayifuni mase yashona mase uthi wena uyokuthanda mase ngeke akuthande umuntu ohluleka ukuthanda la emhlabeni ngeke akuthande ngani noma engakufihla athi hayi cha lona ngiyamfihlela lona izingane mhlambe zo5 ethi umuntu cha le ngane yami ngiyifihlela angiyithandi uzwe ngabantu ukuthi umama wakho nakuthanda ukuthi ubaba wakho nakuthanda mase yashona mase uthi wena useyokuthanda seshonile ngeke aze akuthanda na ungayixaki ngaye maye ngasekho maye ngakuthanda wayengakuthandi yabo waye ngakufuni umuntu maye ngakufuni ephila ephefumula esenyameni uyokuthanda kanjani ngoba phela umphefumulo kusase yiwo lo wena oshisela impepho ungabe usayixaka ngalowo muntu umyeke vele kushuthi akakuthanda yabo nanokuthi yena kwezinye izinto manje sekusikhathi sokuthi kufanele ukuthi kuphuma amaqiniso kukhulunywe amaqiniso engathi umuntu yazi mina ngithanda nonke yabo uma usukhuluma iphutha yabo
musukhuluma iphutha ngoba ungathi abantu bathanda bonke kanti uyazi wena ukuthi khona umuntu ongamthandi. Yabo. Ngibekise mhlawumbe unengane eziwu5 ethi umuntu engithanda nonke abantu abami. Esho phambi kwenu ngamehlo enu. Ethi mayingale ngemumva bese kanti unembeza wakhe ngoba into ebalekile kumuntu musu ukuyikhohlisa. Ngoba ngalesikhathi uyikhohlisa unembeza wona ukukhohlisa uyakukhumbuza. Unembeza uyakutshela sometime ukuthi ayi lento oyikhulumayo ayikho. Yikho ngithi kahle kahle inhliziyo yomuntu unembeza uyakhuluma. Umuntu mayingakuthandi usaphila esaphila yena ngeke akuthande noma engasekho. Kuyoba wese mayingasekho. Yabo. Akekho umuntu oshintshwa ukufa. Ukufa inyama esuke isikhathele, umphefumulo awukhathali. Yikho kuthiwa njalo uma uthi uyohlola kuthiwa landana abantu abashona empini. Yini inyama yabo yakhathala, umphefumulo awusoze. uNkulunkulu njengoba udalile umphefumulo wakuphefumulela wofaka kuwe. Sengowakho ngowakho. Angeke usabuye la kuye. Uthathe futhi uphinde uphefumule. Lo mphefumulo uyohlala 200 years, bani years. Undinda nje la ehlane. Ngesimo sokuthi wena isikhathi usasenyameni awubanga nalo iqiniso wena nomphefumulo wakho. Inyama nomphefumulo akaze kube neqiniso. Izinto ezimbili lezi ezehlukene masikhuluma ngenyama nomphefumulo. Kufanele inyama iphelelwa ngamandla, umphefumulo uye endaweni eright. Lapho ungeke uze wehle wenyuke khona. Noma ungathiwa uhlakaniphe kanjani. Noma ngathiwa wazi kanjani. Kodwa inyama nomphefumulo kumele uqale ube neqiniso kuwe wena mnikazi wakho. Hayi ukuthi wena uyikhohlise wena ngoba nguwozofa, nguwozoba usuhamba la emoyeni. Wena ungakhuluma nje uthi hayi mina nje. Unembeza umphefumulo ngoba unembeza ukutshela ma. Unembeza phamselana nobuso lo. Umuntu umbona la ebusweni ukuthi lona lento ayikhulumayo ayihambisani naye. Ukuthi kufike emqondweni kuwe wena okhulumayo. Sengisho ukuthi ungabe uyikhohlisa wena. Ngoba umphefumulo wakho uzoba nenkinga. Abantu basemhlabeni bazogqiba umzimba. Umphefumulo akekho kwazi ukugqiba. Lokho kuthiwa hayi lo muntu ubonakala njalo lokho enyuka ehla la. Emala ikhonini emala emarobotini. Yini? Awubanga neqiniso wena kumphefumulo wakho. Akekho umuntu othwalelwa amacala akhe ngomunye umuntu. Lokho kusuke kungamanga nje, kusuke khulunywa izinto ezingekho. Icala lakho uyithwalela wena. Inhlabathi yakho ngesifuba uyithwalela wena. Akekho umuntu ofela omunye umuntu. Noma ngathiwa ngumzali manje sithina sineyingane. La ngeke ukuthi ena ingane yami ingithwalela amacala. Phela ngabe kuthiwa mangathola ukuthi ena uyashona umuntu umthanda uthi cha. Hayi engcono avuke kufe mina. Manje akwenzeki lo. Yikho ngithi itshe lakho isono sakho nguwe ibambelayo. Ngeke uthathelwe ngomunye umuntu. Sengisho ukuthi yiba neqiniso kuwe. Ungenzele omunye umuntu. Yabo. Wena zazi wena ukuthi yini oyifunayo. Kufanana nokuthi sengizophetha
kufanana nokuthi umuntu kuthiwe uyaya phambi kwaNkulunkulu uyochaza amacala akho. Ethi umuntu labafundisi bakhuluma izinto engekho, ayikho leyo. Ngalesikhathi ufakwe egodini noma ngalesikhathi usemoshalo, usuke uphambi kwakhe uNkulunkulu, umphefumulo wakho usukule kuye. Abuye umuntu angcwatshwe, athi mayesengcwatshiwe mesebonakala ehlenyuka, kuthiwa ingani yipoki ini. Ngeke ume phambi kwaNkulunkulu wena unembeza wakho, inyama yakho nomphefumulo wakho ungabanga kube neqiniso kuwena. Wena uzube neqiniso wena, ngoba phela nguwe ufanele ukuthi umphefumulo ube neqiniso enyameni yakho. Mangothobane lo khulumayo, sangoma esibholonye ezinye isibhula amathambo, umphathi wekhubalo, sandla sensimbi, usigwebo sentambo, inhliziyo yebomvu zamadoda, umdili kajelo wabathakathi. Yena-ke lo khulumayo. Nasey'gwemeni izinto ezizosilimaza ngey'nhliziyo, siy'gwemeni izinto ezizosenza singakutholi ukuphumula emphefumulweni wethu nasenyameni yethu. Siyathokoza.